Sanibonani kuphi na kuphi la kufinyela khona lo mbuso njengamanje ukubingelela umathinta wacebisa intombi zemshazalo ukwazi umshazela abadala zamqoma sangoma sakhe nisikhombe umfuleni nafica usushe natshela nathi umntana womuntu onqoba noma nankomba ukutshela wona ulwazi kanti bakwenza la mgogodwe nalo umshayo sangoma yabo kusazophu lapho amahlombe walo ngana nadati mamlezi kuba ilingana kana mkhalazi kana zakwethu ngithulela lapha indoda edume kakhulu noma eniyazi kakhulu ngoDr Khehlelezi lapho khona umzo ehlelwe ibhadi ethuka khona uMjaheni ebekade gadla kungizwe ngalawo mazwi uthena uDr Khehlelezi anoke ngibuzele kuMjaheni waseveza inamba yakhe naye inamba yakhe ukuthi ngimenzeni ngoba phela angiculi ngisho umaskandi kodwa omaskandi kade ngivuka nabo ngithwele kanzima ngibanakekela njengoba kade kuyi-COVID kodwa uma uthi uhlangene nezitha zami kulungile kodwa anoke ngibuzele yena ukuthi kwenzakaleni. Lento ibukeka iserious ngane zakwethu lento yaMjaheni ukuthi njalo yena mezokhipha kufanele echuluzane nabantu kufuneka abantu bekhale ngaye kanti ukukhala ngabantu akukhona ukuthi bakhala ngoba nakho abanye be-understand ukuthi igame abanye bakhala ngoba nakho bengafuni ngampela ngalento eyenzakalayo. Akekho umuntu othanda ukuthi isithunzi sakhe sidicileleke phansi njengoba esho lapha nathi isithunzi sendoda sidicilelelwa phansi. Akekho umuntu othanda ukuthi isithunzi sakhe sidicilelelwe phansi ngale ndlela abenza ngayo. Umculo uma uyibhizinisi awube ibhizinisi elihle phela kodwa angingabe ukuthi wena njalo uma ukhiphile abantu bazokhuluma kabi ngawo. Bakhiphile abafana bacula kahle yonke into bacule nje kahle. So siphi isidingo sokuthi wena uma ukhiphile kufuneka wonke umuntu acasuke. Ngane zakwethu angihambisani mina njengoba nami ngiyilunga lamaskandi ngibuye ngicula umaskandi angihambisani nokuthi kumele kuze kukhulunywe ukuze kubonakale yena ukuthi unengoma enkulu. Lo muntu angaze ngazwa kuthiwa unane-hit unani kodwa nje yena njalo la azogqama khona uzogqama ngomntu lapho kuchaza ukuthi umculo akezile